Lana-ke bafethu sifica nangu umfowethu uyayijova la ngomjovo wama-drugs, uthi hhayi umnandi ngoba lo mjovo uhlala isikhathi eside egazini. Bafethu, ngabe kutheni uphawula wakho njengomuntu wase-South Africa ubona isimo sabafowethu siba nje, and uyambona ukuthi usamncane lo muntu, but-ke nawo umjovo bafowethu, and at the end of the day uyababolisa le mjovo. Uma ngabe nje uke wageja umthambo ukuthi kumele uhlabe iye emthanjeni uhambe usabalale negazi, once wangangena kahle hle, then ukhanda iqubu bese uyabhibha, abanye sebephuma ngisho ubovu. Kodwa nje uyayifuna ukuyenza le nto. Sinzima isimo bafethu e-South Africa. Ngifuna mama, ngoba manje eyi, ya. Cindezela phela igazi lingaphumi, atsho wothi kuyophuma. Ya, kodwa ngisakwazi ukuyeka wena sitera yabo. Indlela yokuyeka ngiyayidinga, kodwa manje akayitholi umuntu. Kodwa uyafisa ukusizakala. Ya, ngiyafisa. Anytime. Ciphezela ungasuli, ciphezela, cindezela khona ungazu. Oh, ujova ngala nangala. Ya, mama. Yabo, Stella. Indaba futhi. Uthixo bamthuthi bakhuluma noThixo. Qhubekani bafowethu, qhubekani. Uyakhuluma nje. Mfowethu singaze siqhathe, singaze siqhathe mfowethu. Singaze siqhathe mfowethu. Hayi hayi hayi, hey hey baba. Hayi mfethu, ene mfethu, hayi ungayenzi loo nto, ungayenzi. Hawu hawu, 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 hawu. Bafethu uzokhuluma ndoda, khuluma phela nawe njengendoda mfethu, hayi. Bafethu, besingazi phela bafethu, myekeni akenzanga lutho, akenzanga lutho, sorry. Sorry guys, sorry. Sorry mfethu. Hayi yobe madoda, mxoleleni-ke, mxoleleni. Mxoleleni.